Ubhekene-ke ney'nkinga-ke ubudlelwano obuphakathi-ke kwamayogathi kanye naye laphana-ke ubingelela umntakampanza njengoba nje kuputshuke nje iy'thombe zakhe laphana-ke umayogathi oyibonayo lapho-ke esithombeni sakho-ke lapho khona-ke umayogathi-ke beshutheke khona-ke nomunye wesifazane ngesikhathi-ke evakashele-ke umsakazeli womphakathi osemlazi laphana-ke imangosuthu Radio, i-M_U_T Radio ngamafuphi-ke. UMayogathi-ke lapha-ke ne ufike nje wabona-ke omunye wabalandeli bakhe-ke wabe eseshutha naye kodwa iy'thombe yizo-ke lezi-ke athi ubingelela azimjabulisi kahle ngendlela abashuthe ngayo, bashuthe sengazuthi abantu abathandanayo. Bayacela jama baphoqi bathi nje bacela. Kwaze kwanzima-ke manje. Kunzima kakhulu angikona. Phela Jama ukwazi ukunqaba yonke into. Bathi unentombi yini lapho? Kunzima kakhulu. Hayi ayikho intombi la. Bathi babona indlela owenza ngayo uqale wahluleka ukungena ngenxa yokuthi ubusashanela amabala. Shuthi akushanelekanga. Nakhu usunqaba ukuthi bakubone bacela nje ukukubona bakwazi ukufaka le mibuzo abafisa ukuyibuza nawe uphenduleke Jamba useyilalela-ke. Bathi uma ungaveli impela ubanjwe offside. Okay. Okay. Okay, okay. Ayi kodwa iyala le nto iyala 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 iyala. Iyala izinto zabelungu lezi. Siyabonga Jama ukusihlonipha. Eh siyabonga kakhulu. Yazi ngicela uye kungihlukumeza ke nje. Angithandi ukukhuluma kakhulu kodwa ngikwazi ungakuhloniphi. Ngiyabonga isikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi uze kwibandla likucelile ibandla likucele lona ke. Lithe licela uzochazela. Ibandla lithi cela uzolitshela ngalomuntu wesifazane ontinta naye nje ku social media uyambuka uyambuka uzozela umbuke kanje uzufiyela uthi uyozela kimi uthe ena into ekhandiwe leyana kodwa useyatetemuka kuma video umbamba izinqa kwenze njani kanti Umuphi umuntu kuqala? Uyazi nje intombazane le kade uyibamba. Hayi. Hayi ngeke isithombe bazi-edithile lesi. Ne-video. Si-edithiwe lezi thombe lezi. Si-edithiwe nje lezithombe. Mana ufuna ukuba nesithembu noma mhlambe eh, yimi engididekile. Iplan yakho ithini? Ufuna ukuba nesithembu ukuze ngazi phela ukuthi ngingena ke ngiyekhanda kwisithembu. Ufunani? Kahle kahle inhloso yakho yini? Hhayi okwamanje. Okay phela awukwazi ukuthi usaqeda nje awukajabuleli nokuqonywa yimi awukakakuvezi ngisho kubantu ukujabula ukuthi cha uyabonga ujabule. Sewubambele intombazane. Hayi bekumlandeli lo bese kuqala ukushoda nje. Okay. Usuyamazi baba. Hhayi phela igama angimazi umuntu nje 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 ongibonile la ngibe ngihamba khona izolo. Ngaze kwabuhlungu uba yimi yazi. Kubuhlungu guys njengoba nizwa nje angazi ukuthi ngizokwenze njani. Nje ngicela ningilekelela uyangehlula. Angazi mina mina ngasijama noma sivele siyeke noma senze njani. Nama plans obunawo onke nje angazi. Angazi noma siyeke. Angaliwa mina. Angizwanga. Angaliwa mina sidalo nje. Kwenziwa kanjani? Sidalo sami nje angaliwa nje. Okay, kwenziwa kanjani-ke wena umuntu uma ngabe e, e, engekho happy noma kukhona izinto akhala ngazo kuwe nje? Kwenziwa kanjani ngoba angikho happy? Awukho happy kusukela nini? Kulezi nsuku uhamba utapuna amantombazane izinqa. Ngiqala ngaqale ngathula. Manje le ntombazane kade uhamba uyibambe ingqeni nihamba nginazi ukuthi beniyaphi. Uhamba wahamba wazosithela. Uhamba uhamba nayo ujika nayo. Ujika nayo wehla wenyuka nayo uyibamba. Ufuna ukubukwa. Ingakho ngikubuza ukuthi ufuna isithembu yini uthi cha. Na-edithiwe ujika futhi wena uthi angazi unjani njani. Njengamanje ngithi mina-ke ngeke ngisakwazi ngoba ungitshelile selingiphelele. Hhayi lengane angiyazi, angiyazi lesidalo. Bathi abantu ngcono uxolise kunokuthi angazi. Bathi kungcono uxolise. Akusona isikhwele guys, musani ukuthi nginesikhwele. Akukho mnandi. Umuntu nje yazi kubuhlungu kanjani usuqoma umuntu entinta nabanye abantu usuphenduka uzero wena. Ngenze kanjani? Ukhetha bani? Ngikhetha Ukhetha wena. bani? Ngikhetha wena. Ngoba nakho ungibona. Hayi phela ungaphuthi uyawenza amaphutha. Ngicela selingiphelele. Hhayi lengane angiyazi, angiyazi lesidalo. Bathi abantu ngcono uxolise kunokuthi angazi. Ngikhetha wena. Ngoba nakho ungibona. Hhayi phela ungaphuthi uyawenza amaphutha. Ngicela ukubuza ukuthi why ihluphe? Nongaphuzi Why uyawenza amaphutha. Why ungihlupha? Why ungihlupha vele uzotholani? Hhayi angihluphi. Okay, njengamanje ngifuna ukufaka umuntu ozokubuza. Kube yiphutha nje. Ngifuna ukubheka abantu la ukuthi akekho umuntu ozokubuza nje ababili. Ngizothatha oyedwa kwamanje bese siyavala ngoba angeneliseki vele ngiyahluleka ngivele ukuyikhulumela. Yabo? Ngesithathe nayo intokazi yakamhlongo. Izokubuza nje imibuzo embalwa noma ibuze mina-ke uma kuwukuthi isola mina ukuthi mina enginephutha. Eke usichazele ukuthi uhloseni kahle kahle inhloso yakho yini. Lo yebo Londiwe wakhulume lapho yebo ma. Sawubona Ah, eh, Sibali. ngikhuluma ne ungasho nje kodwa. Sibari, Isibari. Uyaphila Sibali. Ngiyaphila Nkosi Asakuphenduli baba njani? uyakhuluma nabantu. Eyi network le. Ah siyaphila. Sibari umhluphelani udade ngempela. Uthi akenze njani hamba utapuna lathi besikutapuna amantombazane. Emphakathini utapuna Uthini uthi amantombazane. ngiyamhlupha. Uthizwa lithini? Uthi ngiyamhlupha. Ushilo wathi uyamhlupha. Nathi siyabona ukuthi uyamhlupha. Hayi phela sisebenza ngabantu besihamba khona phela isuke ingekho enye indlela abantu uma besijabulela umuntu nje bengijabulela nje kwayidlulela. Wasutapuna izinqa-ke wena. Okusho ukuthi-ke Utapuna izinqa. yeah, okusho ukuthi uma ngi-understand lokho vele. Hmm? Kumele ngi-understande lokho ukuthi ngibambe izinqa. Manje kufanele si-understande ukuthi wena utapuna izinqa. Kuba buhlungu phela uma sibona usibari thina ehambe etapuna izinqa. Hey usemacaleni. Enze Hayi ngishiye kanje. Awuqhuli. Into zakho. Eh, okay. Uyabona nje Uxolo, ukuthi uxolo. urongi kanjani, uyazibona ukuthi urongi kanjani. Ngirongo, ngirongo kanjani manje? Uyazi usithanda kodwa. Siyakuthanda njengosibari wethu manje Ngenzeni? kodwa manje uma wenza izinto ezingalungile wenze njani? Eh? Musu u-wrong ngoba uthi isithemba usithathi manje uma ngabe uqhubeka wenza kanjena so kuzokuphetha kanjani uma wenza nje Ngenzeni? Uyajola angithi uyambona ke lo Cabanga ukuthi ukwenze njani-ke ngomtapuno lo tapunwa nje ukutapuna izinqa. Yani manje. Uyabona kusho ukuthi uyathanda ukutapuna izinqa, uyathula uma ngikhuluma. Oh, ngixolela mkami bengiphuzile. Ukhe ubuphuze. Ah, weba kwethu iyona nkinga engibhekene nayo ke le. Ingakho bengithe ngicela ibandla lingelekelele lo ndima Hey. cha. Ngibhekene nenkinga usibari wakho angimazi nokuthi akazi noma liyaphuma noma liyashona. Angimazi umuntu ongajabuleli ukuthi uqonyiwe, a-enjoye lokho, akuphathe kahle, athi nje ngingamane ngishiye phansi konke. Abaleke ngisho beshutha.